Nhliziyo yami iyatatazela, angikwazi nokunyamezela. Ngifuna bakubone kithi lekelela. Yasituthu! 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 Mfethu ngiyaxolisa into engangayenza kuwena, cela, mfethu ungixolele, ngicela. Mfethu ngicela, ungixolele mfethu, cela, ungixolele. Ngicela mfethu, ah mfethu, cela, ngicela mfethu, ungixolele mfethu, cela, cela, ungixolele mfethu. Ngiyadlala mfana wami. Ya. Back to square one. Yeah. We aphuka. Wa, kathe bevele musa ebephukile vele. Wa. Ayi nto isigibelo lo. Hayi. Ngicela ukugibela. Yo yo yo. Angigcina ngiyimaki mfana. Wawe. Angipholile nje namhlanje. Ya. Yabona sithi right ngokuthi. Oh, oveka nje e-downstairs. Uzongangikhapha ke khona WhatsApp yamabusha. Mfethu ngizozama mfethu, eish futhi ndanqena mfethu. Oh. Oh madoda iphisi. Awu wagcina nini ukuzingela? Angimele lutho. Wow. Angiboleke kanjakwini phela umkhala mvazi. Ngifuna ukuyintuza ngento ozingela nayo kancane. Qala uzangikhapha. Ngikhapha ngomgusha. Eh? Uzangikhapha ngiyobhema amabusha. Ngizozama. Ngisathi uzozama. Hamba. Okay. Okay. Ngaphandle ngizokubuyela izivumelwano ezimbili mase Uduko lo ongafuni unomabusha. Ngedwa mina ekhaya. Awu uthiwa wedwa wini. Bheka mina mfowela ama-headset ami. Alapho mntanami. Wala. Ah, sihambe kodwa. Khona ugcina nini unihlomela? Angimazi yo. Hayibo, ngini. Angakhumbula kodwa kuba ngalamini. Ngalamini baze bengishaya la. Bengishaya. Sakhumbula kodwa kahle. Ah. Ukushaya, eze wakushaya mani. Kabi kayise. Alakho kodwa. Kodwa ngangizokulwela Thobi sosixabana. Ngangizokulwela. Kodwa sixabaniswa yini? Uwe nje. Kenzani? Kenzani? Ah, sawa. Ayikho nje indaba yakho. Ile nto ukuthi wena zange ufune uzona namagusha nami. Awu, inqalana nje ba. Phela angithi ngafika ngachawa mina inhliziyo yami yaqhephuka phela. Pho why usho amanga kuyi? Phela usho njalo. Hayi, sengitsho mina lo. Hayi, dlala ngifuna ukuchawa. Hayi, yabona. Uthi ngangitshela ushameni mina le. Phela bomtshela phela sahlukana futhi kube ungani. Ngizorekhoda. Kade. Hayi. Ngizorekhoda. Phela bukhumula ngisaphe lo mshameni nawe futhi ngisaphe. Okay, siya siya. Siya siya siya. Yeah. Ushameni benibuza ngoshameni ugcina nini? Eh, ngigcina kudala mina lo. Hayi. Kudala. Yena lo. Hayi, siyena. Eh, mhlawumbe. Hayi, Molweni. Gijima nakuyona njengoba futhi bekuthiwa manje ngala mina. Ya, mina ukhambe mfethu ayikho phela ngiyenzile mina ah not fair. Not fair. Mhlawumbe ngizakuthola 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 lapha. Ujo. Hayi bo shaman. Aye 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 aye. Babukuthela. Kanjani? Ngalaja. Hayi udelay. Asala sasikhuluma. Sapa sikhuluma ke. Sapa sikhuluma. Yebo nje khona umuntu engimbonile odakiwe emane ethi ibhasi. Unayo lo mfana lo. Mncane lo. Lo mngani wakho. Uthela. Ya uphi? Abe shona naye lo mchaya. Ya. Yazi kodwa mfethu. Sesixabene phela sinoshemele. Ngathi phisa ucubula ngilasho ukuthi abaleke wena. Khona ngizaqhatha mina wena nolutuzana. No. Athi ba Wena uyaqhatha. Uyazini into yokuthi bengibonile ukuthi ucubula ngilasho udlalile nawe. Ufike wahlala nawe kahle futhi. Bese ngiqeda kumtshela ilento yokuthi ulontuzana ngashawa ngedwa mina ekhaya. Ngishayela ukuthi mfethu akafuni ukungigwebisa emagugu. Kanti mina bengihlezi ngihamba naye. Kanti yena ufuna ngishawe ekhaya. Wathi uyezwa wafika wangeza umjida kamlinde etsheni kwaze kwabe ebusuku. Ngicabangeke lona. Ngashawa ngedwa. Nami ngangenqena ukuthi ngimshaye ngoba uzobe usho kuwe. Kodwa uma ekushaya omunye umuntu ngoba ngiyaziwa kuwe, uma ekushaya omunye umuntu akazuyosho. Ngashawa yena. Yabona? Enze kanjalo. Enze kanjalo. Hayi ngiyakuzwa cha. Hayi mntanami ngiyayaka yabo. Bedirenge. Ngikhohliwe ukuthi uze phela. Okay. Sengiyaya.